olukhulumayo uma Sinenhlanhla. Lolu suku kade ngalilangazelela libe impumelelo olukhulu lingithokozisile. Njengamanje sesesigabeni sokuthi abe intombi. Mekuba intombi, hayi ngangazi ngishoba intombi ngabelo 20. Ngangitshathi nje hayi uyangikhohlisa. So ngizothi Sinenhlanhla ngiyabonga mntanami okwenze kumina angazi singakubonga kanani. Njengamanje kuyaphekwa la kuphekwa inyama zeinkomo, phekwa imbuzi lapha emabhodweni amnyama, phekwa beetroot, oma rice, ibiliboco zonke nje ongayicabanga ukuze abantu babuse. Ngifuna abantu babuse ngendlela efanayo. Ngabe because uphuma la ekhaya kaMkhize angazange azazadle. Khona ngabe indima enkulu ngilenza ngiprepare ukuthi libe lihle yonke into yakhe ibe yinhle. Sinenhlanhla ngiyabonga kakhulu ngento ongenzele yona. Ngicela namakhehla lasekhaya omkhulu nezinyanya zimgade sezalala zimbheke endleleni ayihambayo. Ngimfisela okuhle konke. Ngifisa usuku lakhe libe yinhle libe injabulo. Ngiyabonga. Abazali bami bangenzela umhlonyana umawe ngibonga ukuthi ngifikele ku-20 years ngisayintombi. Ngijabule kakhulu ngalokho, ingakho sihlangene la namhlanje. Njengamanje ngiqeda ukwenza i-makeup. Nazi intombi zilile la emnyango zigcwele zilinde mina namba nabakhaphi bami gqoka. Sifake nami la sengiyovunula mesizayela isicabela la esibesiza.
Vai lá! Vamos, tchau!
Ndio